Yebo. Yazi webafethu ngesinye isikhathi woke and ukholwe into yakini. Abantu bakini mfethu ngeke bakwenzise into bengazi ukuthi yebo iy'ngqinamba zizoba khona, yebo kuzoba khona ama-challenge oba khona nani lezinto nani mfowethu, iyona into ekwakhayo, wakhiwa yiyona leyo nto. Uyabona lento engishoyo? So bafo dadewethu awuzame mfowethu ukuthi mawuthola umyalelo nomyalezo ebese uzama indlela yokuthi wenze leyo nto ngaleyo ndlela. Uyabona mina ngiyena wakini angisoze ngabo wakini. Ngiyohlezi ngizwa ngisho njalo ngoba ngifuna ngingene egcwala ekhanda lakho ukuthi noma yini mfowethu ikakhulukazi into ezothinta umsamo wakho idinga wena nomnombo wakho. Angingene egcwala ekhanda lokho. Ngoba umuzi mina ngeke ngifike ngizoshisa impepho kini. Ngingenaphi? Nawe ngeke usuke la usuka khona uthi uzoshisa impepho ekhaya kithi igolo lelo.